Guys, don't forget to subscribe and help Ama Fans Wethu TV get to 40,000 subscribers. Welcome to Ama Fans Wethu TV. Stand Up Pride Cup. AmaZulu 2, Orlando Pirates 4. I'm joined by Umthembu. Baba, Come on. hayi danke mfowethu. Jango. Sesiphinde sahlangana. Yeah, sure. Peter Stadium. Yeah, sure. Akubuyi lutho la. Akuyi lutho. Akubuyi lutho. Akuyi lutho. Kunengoma ekuphathele yona. Ithini? Cula Mthembu sakuncedisa. Cula Mthembu. Mthembu cula. Kunengoma ekuphathele yona. Mthembu nithi cula. Awusuthu lo. Ukudla kwePirates. Awusuthu lo. Inyoka nedazana le. Usuthu lo. Ukudla kwePirates. Awusuthu lo. Inyoka nedazana le. Nanaze mashako bekubani Mthembu? Yabona mina mfethu njalo mangihlangana nawe ngiye ngikutshela ukuthi Ukuthini? ngiyafika egroundini kodwa ngingaboni lutho ngoba ngiyazi abafana abablind Ababhekeleni. benzani sithi wodwa angibonanga lutho kwenzekeni bengizokuthiwa Mthembu sesikorile ngithi yathi thiwa korile amaZulu ngishone phansi Yeah. thiwa Mthembu ikorile phansi yes thiwa Mthembu waliphinda yes waliphinda yalifour Mthembu wahamba. Before una account ene bank. Wethu nginale yamabhozo FNB anginayo mngana FNB angeke ikuphi chance ukuthi uwine 5 million. Nedbank kuphela. Wethu Nedbank kuphela. wethu ukusupport ibhakaniya Yeah. ku 5 million Yeah. kumina Yeah. bopha phaka Thank you member. angidingi u5 million ukuze ngithande iPirates Uthingani? ngidinga ibhakaniya liwine yes